And now it's morning. Now it's morning. Sile ngampela. Sile sokhela ubuso lapho ubuso bungafani nobexoxo. Bora kugcwele isipho. Kulungisa susa isikhumba sexoxo la ebusweni. Usale bona ukuthi umuntu ngoba isidalo into ozuyishintshe leyo. Ingane zakwethu ngiyazibonela lapha nomroza ukuthi kwelinye lamahhotela lapha uzozama-ke ukuthi azilungiselele laphana-ke ukuthi abe nesikhumba esidla isikhumba sexoxa njengoba ezisho laphana-ke ukuthi-ke uyozama ukuthi asuse impela la kubonakala khona ukuthi-ke engathi cishe kumeshe nexoxo. Kusale bona kububi ngoba ububi into ngeke uze uyishintshe laphana bubi into iyemvelo laphana njengoba esichazela insizwa umroza isiqhamu sodila kusokhumbula kule nsizwa-ke ngaza kwethu-ke iyahlukanisa unyaka unyaka ka-2015 laphana-ke ngengoma ethi siyobulala uVan Damme laphana-ke yayipophela isizwa umkhathazi kanjalo noJaivas emnike-ke laphana insizwa phansi emkhuze laphana-ke umroza umfakafakudi insizwa kithi-ke lena yakhona lana impela kwamhlaba lengala eyakhona lana insizwa umroza isinqamu sodila sasiqhenya kakhulu ngale nsizwa ngamagalelo ale nsizwa-ke ngane zakwethu.